Sanibingelela bazalwane egameni lenkosi enguKristu Jesu waseNazaretha. Namhlanje ntambama usuku olukhulu lePassover. Namhlanje sarivesa saya 2000 years ago. Siyobona ukuthi kwenzakalani uma kuqala iphasika. Bazalwane, into engifuna ukuzoyikhuluma nani namhlanje ukuthi ke iphasika kahle kahle liyini, nokuthi lisho ukuthini, nokuthi iphasika liqale nini, laliqalelwe for ukwenza ini. Haleluya. Ngaphandle kwephasika angicabanga bomhlaba ngabe usesekhona. Iphasika yibo eliyile laba ifreedom yethu elenza ubumhlaba uzumela namhlanje. Mawubheka incwadi kaExodus chapter 12 verse 1 kufika ku-13 lapho iphasika laqala khona. IBhayibheli lithi uMoses wayekhuluma noFaro amcela ukuthi akhulule abantwana bakaIsrayeli ebugqileni. And bazalwane, ngifuna sizwe le ndaba. Iphasika lokuqala specific lalenzele to redeem the nation of Israel specific, not the world. And iBhayibheli lithi uNkulunkulu wakhuluma noFaro, wazama zonke izindlela ukuba athambise inhliziyo kakhulu abantwana, kodwa uFaro akavumanga. Into eyenza uFaro akavumanga yindaba because lalingekho iphasika. Masikhuluma ngephasika baze sikhuluma the lamb that was slain on that day. Lithi iBhayibheli ekugcineni uNkulunkulu uthi Moses ukhuluma nabantwana bakaIsrayeli, omunye nomunye enze iphasika. First time legama phasika lapho liqala khona eBhayibhelini, Exodus chapter 12 verse 1 kuya ku-13, wathi mabenze iphasika. Ene lalali bazalwane, iphasika or iPassover was the indoor, yinto eyenzelwe ifamily. And iphasika maliqala kwakunganamfundisi, kwakunganabhishopi, kwakunganapastor. Iphasika kwakuyinto yefamily. So njengoba iphasika kuyinto yefamily bazalwane, that means njengoba namhlanje sikule simo esikuso, iphasika going back to the original kube yinto yomndeni. And lithi iBhayibheli uNkulunkulu waqala wathi omunye nomunye ngenyanga kaAbibi ngeyi-14, that means ngeyi-14 zakaMashi, omunye nomunye ahlabe i-Passover lamb. And then iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi bafake igazi emnyango. Wathi uNkulunkulu, "The blood will serve as a sign yokubona ukuba abantwana bami bakuphi." Then that's when the words come in and it, "When I see the blood, I will pass over." So iphasika, ngifuna ukuthini? Ngifuna ukunitshela ukuthi iphasika yinto yomndeni. So njengoba sivale ekhaya, ungani wenza iphasika wena nomndeni wakho, nihlale phansi nidle iphasika, because iphasika yinto yefamily bazalwane, yaqala kuyinto yomndeni. And then kuthe isikhathi malesiya ke iphasika laselingena esontweni because lase licelebrate isonto. Kodwa iphasika maqala there was no church, there was no pastor, there was no bishop, only ifamily. Hallelujah. And then iBhayibheli lithi uNkulunkulu wayinstruct abantwana bakhe. This one is very important. Wayinstruct abantwana bakaIsrael ukuthi ke nithatha iwundlu, the lamb, and then niyalihlaba. Maniqeda ukulihlaba, ifamily ingena ngaphakathi endlini. Ubaba wekhaya athathe igazi alifake on the doorpost outside. The blood outside going to protect the family, but the body inside abayidlayo izoba protect, ibavikele ezifeni. That's why iBhayibheli lithi abantwana bese babaphuma ezweni lesithembiso bahamba for 40 years endleleni, akekho wabulawa ukugula, because they were eating the blood and the flesh of Jesus Christ. Hallelujah. And then ke to fast forward yonke lento le, iBhayibheli lithi during iphasika bazalwane, it was the darkest hour, bekumnyama. People, they were crying, abantwana babo bafa. Kodwa endlini la khona khona abantwana bakaIsrayeli, endlini la khona khona igazi likaKristu Jesu as a sign, lithi iBhayibheli ukufa khonanga ukungena kule ndlu leyo. Ngifuna ukuthini kini? Ngifuna ukubaza namhlanje singaphasi kwegazi elinamandla elidlula igazi lembuzi negazi lelembongo, the blood of Jesus Christ. The blood which is so powerful can cover and protect us against anything esiphesena emhlabeni. When the moment or the era is dark bazalwane, into esiyidingayo, sidinga uJesu. Masithathe uJesu simfake empilweni zethu, simfake emzini, is going to protect us. Hallelujah. And then ke iphasika lesi-2 le ngifuna ukuzofocusa ngikhulume ngalo, bazalwane, iphasika lapho uJesu was slaughtered as a lamb. That's why when you read the book of First Corinthians chapter 7, First Corinthians chapter 5 verse 7, lithi iwundlu lethu lihlatshiwe, lihlatshiwe iwundlu lethu, uJesu Kristu ahlatshelwe thina. IBhayibheli lithi uJesu wahlala nabafundi bakhe, told them ukuthi ke odla inyama yami, aphuze igazi lami, noma efile ngizomvusa. Lithi iBhayibheli mabahleli lapho uthi badla iphasika, uJesu uyabatshela ukuthi madoda, lesi sivumelwano sami esisha. Kodwa bazalwane, iBhayibheli lithi ke mabasahleli lapha endlini, lithi Jesu wathi mabahambe baye ensimini yaseGetsemane. Why insimini yaseGetsemane? Because isono saqala ensimini, bazalwane. Adam akenze isono, wenze isono sensimini. UJesu before azokhona ukuthatha izono zomhlaba, wayeke kakhona ukuthatha izono ngaphambi kokuba ayeqala ensimini yaseGetsemane. Haleluya. And then iBhayibheli lithi-ke mabaqeda ukudla iphasika, baphuma bahamba bandlula umfula iKedroni. Lo mfula lo wawugcwele igazi, wawunuka igazi. uJesu makadlula kulo mfula lo, wayendlula kule ndawo uDavide wayekhuluma ngayo ukuthi noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa, angisabi kuba uJehova onami. Lithi iBhayibheli badlula kulo mfula lo, bakhuphukela ngasensimini yaseGetsemane. And lithi iBhayibheli mabakhuphukela ensimini yaseGetsemane, bebahlabele iculo elithi simenyiwe namhlanje ukuza kuye, masimbongeni, simthande, simdumise onomusa kithi, ngoba wabafela bonke abantu ukuba bakhulule ezoneni. Uma uJesu engena eGetsemane, bazalwane, it was the darkest place and the darkest moment. UJesu ukhuluma amazwi abuhlungu, uthi umoya wami ulisizi kufika ekufeni. Mabafika eGetsemane, uJesu uyabacela uthi ngicela ukuba lihlale kanye nami, just stay with me for only one hour and pray with me. But lalela bazalwane, iBhayibheli lithi uJesu wamuka kubo, walahlela itshe phansi, waguqa phasi ngamadolo, wathi baba, makube uyathanda, Luka 23, makube uyathanda, let this cup to pass away from me. Which cup uJesu wayekhuluma ngayo? The cup of judgment, the cup of sin. But uNkulunkulu, bazalwane, uJesu uyacela, ucela ubaba wakhe ukuthi Nkosi yami, I don't want to drink this sin, I don't want to drink this blood, but not with my will but with your will. IBhayibheli lithi baba uNkulunkulu uthi kuJesu, I'm paraphrasing manje, uNkulunkulu uyamforce uJesu uthi Nkosi, indodana yami, ayikho into ongayenza. You have to drink this thing because you have to be a sacrifice, a Passover for these people. Ithi iBhayibheli uJesu, bazalwane, wakhuleka. When Jesus come back, athola abantu abathembile, abantu afuneka kakhulu nabo, wabathola bahlele, balele phansi, balele ubuthongo, bangathandazi. Bazalwane, in this time or in this time of the moment, sidinga abazalwane abazowuma ngasesayidini loJesu, abazawuthandaza kanye noJesu. But iproblem, bazalwane, bathi labantu Nkosi, we like to pray, but iproblem ukuthi inyama yethu ibuthakathaka, umoya uyavuma kodwa inyama ayivumi. Lithi iBhayibheli just go back and then pray again the same word: Nkosi yami, take this away, take this away from me. I don't want to die, I don't want to suffer. Please take this cup away from me. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu, as I'm paraphrasing again, uNkulunkulu uyareport ezulwini, hey, Jesus told me that he want to quit, he doesn't want to die for the world. That's why the Bible told us that God sent the angel Michael to come and give us the strength. And lithi iBhayibheli, bazalwane, uJesu makavuka lapho, uthi uJesu vukani because the enemy is here, vukani, the enemy is now. Lithi iBhayibheli uJesu makavuka lapho, sezifikile izitha. Bazalwane, during isikhathi esinzima, Jesus was praying. During the darkest hour, Jesus was praying. During the sadness time, Jesus was praying. During the scaring time, Jesus was praying. Uma ngabe uyasaba, mzalwane, usaba ikhona noma usaba ini, the best time into ongayenza, just pray like Jesus did. Uma kube kudark empilweni yakho, khuleka njengoba uJesu wakhuleka eGetsemane, wathi baba wami, noma kungasiyo intando yami, kodwa I'm praying ukuthi wena suse yami intando, kwenzeke yakho intando, not eyami. Jesus was praying during the difficult time, he was praying during the darkest time. Lithi iBhayibheli uJesu makavuka labo, bazalwane, wathola abantu, bazalwane, bamlindile. Yizo uJesu agcwele umusa nothando, uthi ningabathinti bonke labo. Hey. You come just for me. Just take me, leave these people alone. Lithi iBhayibheli bamthatha uJesu bahamba naye during the darkest time. Bazalwane, uma kunzima empilweni udinga abantu abazawuma nawe emkhulekeni, udinga abantu abazakuqinisa bathi qina ndoda, qina mama, kubi eSouth Africa. But iproblem iBhayibheli abantu bafuna ukuba baqinise uJesu bekade balele because inyama yomuntu ibuthakathaka ngaphandle kwegazi likaKristu Jesu. Haleluya. Ithi iBhayibheli mabaphuma lapho eGetsemane bamthatha uJesu bahamba naye. UJesu makahamba emnyameni njalo bahamba naye emnyameni bamisa kubapristi abakhulu. Lithi iBhayibheli uJesu makafika lapho uhamba nomfundi wakhe amthembe kakhulu namthandayo. Uyambona uJesu nangu uPeter ekuqongwami. UJesu ngiyacabanga ukuthi wayeqina isibindi every time makabheka ukuthi at least abafundi bonke babalekile abanye kodwa uPeter nangikhona ekuqongwami. Guess what? Kuthe sekunzima isotsha laJesu alithembile, isotsha laJesu alazo leli liyamlwela ekudala hlala imlwela. Lithi iBhayibheli lamphika uJesu three times, lathi lo muntu lona angimazi. Isho njalo incwadi yeBhayibheli bazali. Lithi uJesu, lithi uPeter wamphika uJesu three times. Ene bazali, iBhayibheli lithini? Lithi uJesu wabhitheya umuntu owayemthanda, wayeclose nenhliziyo yakhe. And lithi ibetrayal yakhona kwakuyikiss. Akumagine nje umuntu akubetray ngekiss, akuphi kiss, but the kiss is a betrayal. And lithi iBhayibheli uthi uJesu ubuza uJuda, uthi, "Juda, ungibetreya ngekiss na, mngani wami?" Because bazalwane, asibo bonke abantu abakukhisayo bazalwane abakuthandayo, asibo bonke abantu abaclose nawe abakuthandayo. Abanye abantu, they come to give you a kiss of a betrayal. Hallelujah. Jesus. UPeter bazalwane uphika uJesu, uthi lo muntu angimazi. Umngani waJesu uyambetreya. And then ikhesi kwenzakalani during that darkest time, that darkest moment bazalwane? Lithi iBhayibheli uJesu masemela, lithi iBhayibheli bamemeza isixuku, not abantu ababili, abathathu bamemeza. Lithi John chapter 19 verse 15, lithi iBhayibheli bathi, "We don't have a king thina, only king esinayo uKing Caesar." Cabanga bazali, uJesu kula bantu la bekhona abantu uJesu abavuse ekufeni, bekhona abanye abantu uJesu abasindisa, bekhona abanye abantu uJesu abapha ukudla, bekhona abanye abantu uJesu avusa ifamily yabo. Kodwa iBhayibheli lithi namhlanje bathi asinayo inkosi thina, inkosi esinayo uCaesar kuphela. Jesus, he felt the pain, he felt the emotional pain. Kusesenjalo, kumnyama, kunzima empilweni kaJesu. Lithi iBhayibheli ukulento kule Caiaphas bakambuza umbuzo, uJesu wathula zange aphendule because ngiyacabanga ukuthi into beJesu bekade amangele ukuthi kwenzakalani, abangani bami bangijikele, abanye bangibetreya ngekiss, abanye bayangiphika, kahle kahle ubani umuntu omenami manje? Abanye bamemeza bathi bangibethele. Lithi iBhayibheli kusesenjalo uthi bambuza uma uJesu athula. Ithi iBhayibheli omunye wabantu abazi uJesu, omunye wayelapho wazi uJesu, uthi balithi iBhayibheli wamshaya ngempama emehlweni. Akucabanga umuntu akushaye ngempama emehlweni, unamandla kodwa you cannot fight back. Just cannot fight back because he is a lamb that should be sacrificed for the world. Lithi iBhayibheli uthe makamshaya ngempama, yizo the emotional Jesu, emotional pain kaJesu esithola bazali. Yizo Jesu respond yakho uthini? Incwadi yeBhayibheli thini bazali? Matthew chapter 18 verse 26 uthi Jesu, "Ungishayelani? Ma ube ngikhulume kabi, waye ungangitsheli, waye ungishaya?" Yizo umuntu yasho thina athi mndoda babe kuthiwa ngiphendule kabi, waye ungangitsheli ngiphendule kabi, waye ungishaya? IBhayibheli wamshaya ngempama emehlweni during the darkest time. Even abantu abazi uJesu bamjikela, bamshaya ngempama. Lithi iBhayibheli during that darkest time bazana uJesu samekela, abanye bamshaya ngempama, abanye bambetreya. Mawufunda incwadi kaJohn chapter 18 verse 36, lithi iBhayibheli bazalwane uJesu uthe makabheke icrowd ememeza, lithi iBhayibheli the crowd was shouting, "Bikasimazi sine lona, mthathe lo muntu umbethele." Awumazi kanjani umuntu ozokuzokufela? Awumazi kanjani umuntu odela ubukhosi ezulwini wazela wena bazokufela emhlabeni? Awumazi kanjani umuntu oze emhlabeni kuzosusa izono zakho? Awumazi kanjani umuntu ozowekhwa emhlabeni azowakha i-relationship between noNkulunkulu? Lithi iBhayibheli bamemeza bathi mbethele. Yizo Jesu futhi again feeling the emotional pain. Yizothini? Uthi, "Umbuso wami awusiwa lelizwe. My kingdom is not for this world. If my kingdom was for this world, abantu laba bami bekade bazangilwela." UJesu ukhalela abantu abazamdefenda, uJesu ukhalela abantu abazamlwela, uJesu ukhalela abantu abazamphakamela. Baphi namhlanje abantu eSouth Africa abazawulwela uJesu? Baphi abantu namhlanje abazawuphakamela uJesu? Baphi abantu abathi uJesu makashaya bathi, "Hayi madoda, ningamshayi"? Baphi abantu abazathi namhlanje? Namhlanje lena inkosi yethu esifele. Lithi uJesu uthi kube kuthiwa umbuso wami bekulelizwe, izikhonzi zami nabantu bami bekade bazangilwela. Haleluya. Jesus. Sifisa abantu abazawulwela uJesu. Yizwa uMatthew chapter 26 verse 67 usitshela enye futhi into eyenze during the darkest time kaJesu bazalwane ebusuku. Lithi iBhayibheli omunye walabantu abeme labo bazalwane, lithi iBhayibheli wamthela ngamathe ebusweni. Bazalwane, just imagine bazalwane, umuntu akuthela ngamathe emehlweni and yisign yokuthi this person is despising you, lo muntu uyakunyanya, lo muntu uyakusona. IBhayibheli wamthela ngamathe emehlweni bazalwane, wathela uJesu ngamathe emehlweni. And bazalwane, ngiyayicabanga le ndaba ukuthi prophetic, isho ukuthi isign yokuthi bekade bamnyaka uJesu. And hayi uJesu unyanye njengoba enze something, uJesu akenzanga lutho, kodwa isign yokuthi uNkulunkulu wayesinyanya bazalwane. Mayesibheka uJesu wathela ngamathe emhlabeni ukuze uNkulunkulu angaphinde asithele ngamathe. UJesu wazonda, wanyanya emhlabeni ukuze uNkulunkulu angaphinde asinyanye. Mzalwane, thi ngikutshele ukuba uNkulunkulu ngeke aphinde akunyanye because uJesu bebamnyanya, bamthela ngamehlo emehlweni, kodwa hayi ngoba enze lutho, kodwa ngoba wayepresenta mina nawe. Bamthela ngamathe emehlweni ngoba babemnyanya. Haleluya. Jesus. Haleluya. Amen. And yisi iBhayibheli lithini mawufunda incwadi kaIsaiah 53 verse 3? UIsaiah usitshela indaba ebuhlungu, uthi they despise him and they reject him. Many they despise him and many they reject him. Bangakhi abantu abafele uJesu kodwa bamrejectile namhlanje? Bangakhi abantu abafele uJesu kodwa namhlanje bamnyanya? Bangakhi abantu abuJesu bazane athethelele izono zabo ngenxa yegazi lakhe, kodwa namhlanje abasho lutho ngoJesu? Yizo Isaiah uthini bazalwane? Uthi Isaiah, many of these people, they just look away. They just look away. Ithi iBhayibheli abanye abaningi they didn't care even ngokuthi ufe kanjani. Bangakhi abantu namhlanje abafela uJesu bazane ezemhlabeni azosacrifice impilo yabo, afa kabuhlungu, kodwa abanandaba naye? Hallelujah. Jesus. Namhlanje bakuyi-Passover bazane, sicelebrate, sikhumbula kwakunenkosi eyaye eCalvary bazane, kunenkosi yazonda ethola ngamathe ngenxa yami nawe, kunenkosi ithi iBhayibheli wayengabukeki nasebusweni, wayengabhekeki. Lithi bazane ubuso bakhe bebungabhekeki, bebunyanyeka. And incwadi ka-Isaiah 53 verse 10 bazane izithini? Ithi bazenzeke zonke lezi zinto zokushaya kaJesu, zokulimala kaJesu. Ithi iBhayibheli bazane lithini? Lithi uNkulunkulu makambheka bazalwane, lithi uNkulunkulu, God was celebrating. He enjoyed the pain of Jesus. What do you mean? What kind of the father who enjoy umntanakhe makabhitheya, umntanakhe makashaya khafulela ngamathe? Because God was enjoying because izono zethu zasisemzimbeni kaJesu. Kwakungaphanishwa uJesu, kwakuphanishwa mina nawe. Wayengonanga uJesu, wayengenacala uJesu, kodwa kwakone mina nawe. Kungako uJesu before azofela abantu waqala waye ensimini bazalwane, lapho isono saqala khona. That's why iBhayibheli lithi makafika ensimini, in the pressing place, lithi iBhayibheli iy'thukuthuku zaJesu zaphenduka igazi, zabuyela emhlabeni. Khumbulani lapho isono saqala khona, u-Adamu. Lithi iBhayibheli kusuka namhlanje uyodla ngey'thukuthuku zakho. Kungaki iy'thukuthuku zaphuma kaJesu, zawela phansi emhlabeni, zigeza umhlaba, kuba umhlaba namhlanje ngenxa yegazi kaJesu awusaqalekiswanga. That's why the Bible said it was pleasing God. It was pleasing God to crush his own son. Oh my. So asibazalwane, kungaki incwadi yabaseKorinte ithi owayengenacala wenziwa wabe necala, owayengenasono wenziwa owayenecala wenziwa ukuthi abe ngcwele, kodwa okungabe ngcwele wenziwa basethi abe necala ukuze mina sikhulule. Kungaki incwadi yabaseHebrew bazalwane ithi God is no longer remembering our sins. He's no longer recounting our sin. Why? Because of one person, he went to the cross and take it all our sins and die for us. Bazalwane, eGetsemane kwakungemnandanga. UJesu waye eGetsemane ayofela mina nawe. Waye eGetsemane ayofela izono zomhlaba bazalwane. Kodwa iBhayibheli lithi namhlanje abanye bayamnyanya, abanye babheka lena, abafuni ukulizwa igama likaKristu Jesu bazalwane. Kodwa bazalwane, uJesu makafela abantu wayeazi ukuthi umprofeti Isaya wayeshilo indaba ukuthi abanye bayokunyanya even though bafele, abanye ngeke bakumemeze even though bafele, abanye ngeke bathi nix ngawe even though bafele. Kodwa mzalwane, ile challenge yami enginayo namhlanje ukuthi wena nje obulalele khona manje uthini ngoJesu? Wena nje obulalele khona manje, uJesu uyini kuwe empilweni? Because uJesu akazelanga ukuzofela yena, uzele ukuzofela mina nawe. UJesu akayanga eGetsemane kuyothatha izono zakhe. Waye eGetsemane kuyothatha izono zami nawo. UJesu akaya eGetsemane ukuba ayokhrashwa, ayokhrashela icala lakhe. Yizo incwadi yezenzo bazalwane, incwadi yezenzo chapter 10. Incwadi yezenzo chapter 10 verse 23 ithi asisenazona bazalwane. Ngenxa yani? Because uJesu weze emhlabeni wazosusa izono zethu. Bese ngikhumbula incwadi yezenzo chapter 16 verse 25, lithi iBhayibheli, during the night, uma kumnyama ebusuku, during the night, uma kudark, during the darkest place, lithi iBhayibheli bazalwane, uSilas noPaul, they just remember a song during the night and during the painful time. Lithi iBhayibheli bacula ingoma, bathi igama lenkosi liyinqaba, bonke abaphephela kulona bayosindiswa. Libonga abantu, libonge nayingilozi, ngoba likho igama leli iBhayibheli sathi lithini? Lithi midnight, ebusuku lapho kumnyama khona, they start to praise God. Midnight, ebusuku lapho kudark khona, they start to praise uNkulunkulu. Namhlanje kumnyama eSouth Africa. Hey. Sidinga abantu abazawuma ebusuku, beme ngaphansi komnyama, beme egembeni, bathi igama lenkosi linqaba. Jesus. Hallelujah. Hey Nkosi. Sidinga abantu abazoma ngaphansi komnyama obukhona ekhantini yethu, baphakamisa izandla, bathi igama lenkosi ngiyami, njengoSilas noPaul. Lithi iBhayibheli midnight, ebusuku, lithi iBhayibheli thini? Lithi zonke iziboshwa zibabhekile, zibalalele. Awudinga ukuworship uNkulunkulu uma abantu bathulile. Hey. Uma abantu bakubhekile, bakuzwa, qala ingoma, vula umlomo, batshele uba kunomuntu owaya eCalvary ayela izono zami, kunomuntu owaya eGetsemane wayela izono zami nawe. Bazali, midnight, makumnyama, during the darkest place, Jesus took our sin. During the darkest place, lithi iBhayibheli, Paul noSilas baqala ingoma, baworship uNkulunkulu. Kumnyama eSouth Africa bazalwane, that's why namhla singekho ezinkonzweni, kodwa awudingi inkonzo because udinga uJesu. Kube iphasika laqala iBhayibheli, umndeni wayezivalela endlini, wadla iphasika kumndeni uyivalele endlini. Udinga uJesu mzalwane. Thatha uJesu umfake empilweni yakho, thatha abantwana kubafake endlini, nikhumbule ukuba kunomuntu owayesiphambanweni owayofela izono zethu, igama lakhe uKristu Jesu owaseNazaretha. Ngaphandle kwakhe bazana silutho. Zonke izono zethu, past, future and present, zagezwa egameni likaKristu Jesu. Namhlanje mntana sekhaya, mawuvula umlomo wakho uvuma ukuba uJesu inkosi nomsindisi, umnyango wensindiso usavuliwe, uvulele wena namhlanje. Namhlanje mntana sekhaya, it's not too late. Akulandaba wenza izono ezingakanani, akulandaba wone kubani, uma uvula umlomo umukela uJesu njengenkosi nomsindisi, uJesu useza kumukela. During the darkest hour empilweni yakho, mawube kunzima empilweni yakho, mawube kumnyama empilweni yakho, mawube depressed empilweni yakho, mawube uyakhala empilweni yakho, kunomuntu oletha ukukhanya emnyameni, igama lakhe uJesu. Biza igama likaKristu Jesu, ngoba leli gama liyasindisa, leli gama sonke sasinda ngalo bazalwane. Sibonga iGetsemane lapho uJesu wathala khona izono zethu, sibonga iGetsemane lapho uJesu wathala khona icala lethu. Kungakathi baba, angithandi ukuyenza lento, kodwa mawube intando yakho, ithi ngiyenze lento. Kodwa baze noma kuthiwa umhlaba somnyanya, kodwa mina nawe masiphakamisele igama lakhe, simbonge kuthi lo Jesu wayesiphambaneni wasifela. Bazalwane, ebusuku banamhlanje ngifuna ukucela omunye nomunye umzalwane uba asiye ezinkonzweni ngoba kumnyama ezweni. Kodwa bazalwane, akukuvimbi lobo celebrate Passover, noma ngabe usetoilet, noma ngabe ukuphi lapho ukhona nabantwana bakho, celebrate iPhasika, because iPhasika laqala kuyifamily, kubaba nomama nabantwana nomndeni badla iphasika. Ayikho into ekuvimbayo. IBhayibheli liyakuvumela uba uthenge iphasika, wena nomndeni wakho nihlale ekhaya nithandaze. Lithi iBhayibheli, every time you take this bread, fanele nimemezele, nikhumbule ukufa kwenkosi Jesu. There's long lapho enihleli khona nikhuluma ngaleli gama likaKristu Jesu bazalwane, because lihlatshiwe lethu iwundlu bazalwane, hhayi ukuthi lisezawuhlatshwa. Elethu iwundlu lahlatshwa 2000 years ago, lafela izono zethu. Hamba uyovala emnyango nefamily yakho nemndeni yakho, nihlale phansi, nimemezele igama likaKristu Jesu, nidle iphasika. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anenze kahle. Siyabonga ukulalela egameni likaKristu Jesu manje naphakade. Amen. Amen.